ngoba manje sokuqala uma uthi wena Bhoqolani njoba iyenziwa ngegazi yababa yabuya yathi unsuccessful futhi ayiphumelelanga insufficient okay yeah kodwa ke kusho ukuthi kwakhomba ukuthi noma lanele noma kwenzakalana sazi kodwa ngicabanga ukuthi nani ni right ukuthi nitshelwe nani vele niyazi into leyo ke noma niyazi nje lento phela ivumbuke manje ngoba nina senifikile uyabona lento ibingana kile sho ukuthi unyakaza kwabo kuqala manje ngoba sesifikile thina manje yena uma sekwaqala bathi lo muntu wetha ama result ase right wekhuluma manga yabona lathi sethukazi hawu mhlawumbe ungasihola nje ukuthi ingane izinyamalale icwile tholakale yabo kuze kufike uJanuary manje siqala February nje February yes igama lami ngoNtoba ngibiza ngoNtola Kashenzi ekhaya uSipesihle Magcina kumama Mandlovu uthi umalulekazi uMandlovu wami nazalwa ngedakazi babephuma khona imizi yasekhaya elapha esha kothukela yaKashenzi kunemizi ngalabi nemizi ngayishezi sonke lesi and then babephuma komunye umuzi wakaShezi kade kuhlatshiwe kudliwe inyama umfula wawungagcwele wawuncane umfula base kusebusika uthukela uyehla so bebuya ke khona ke kodla inyama ngaphesha kothukela sebewela ewela nabanye abafana kwakuthandazani noma ngqonteni bebathathu ukutambama ngabo 6 kwakungizoluko kumhla ka 29 April ngonyaka odlule sebeyawela ke bayabuya lapho mabewela ke shuthi laba babili baphuma laba yena ke wangaphuma emanzini wamuka umuntu ekethi umukile engasaphuma ngemanzini wamuka nomfula lawa manje lawa manje lawa yes lapho ngena kuwo le yankomo leya yebo angena lapho futhi mase bathi futhi waphela ngiphathi indawo bengathi abangabe saphuma bambona sebephumile ukuthi ngathi abasenze isihle basambuka ngathi ngasaphuma kodwa ngathi waphela phansi nendawo akhathala lapho usuzansi laba abanye abawuthu baqhubeka bona angivela indawo kade bevele bebhuda kuyona le kuloba zani bona bethe ngibona ngoba uthi basha ukuthi babehlamba yena kade bathi abantu abambona ukuthi ababekude babebona ngathi kunomuntu kunento ecwilayo kwazi kwaba kuthathu kodwa banganothisa nabo ukuthi ngabe uthi no simfonele mfethu Maseko yeah ngoba noma asiyeni lapho ukuze sofonele phezulu yeah ukuze kuzozwakala kahle cishe yambuka ngo-April last year balichazile kudaba nayo yalazi kuze kube ilonyaka lo umzimba wayo ukabuyi ngicela ubambela mama ngicela uvala ngizobuya wena uzobuya kuthina no ayisiqhubeke na okay yeah yes kulombuzo kaShezi ola inkandla kulolu daba vele ngikansi uyalazi njengomuntu ophethe stage ukuthi liyaqhubeka udaba uqhubeka so umzimba namanje abakawutholi njengoba kulonyaka so banembuzo nabo nezimpendulo ngoba bayasho ukuthi ulibofuzo selwenziwa abacaciseleki nje manje ukuthi kwenzakalani cela usichazele baba yes bayasho bathi udaba selugcine selukunina vele eCrascope so luphethwe yinina so ingakho sifisa ukuzwa ukuthi mhlawumbe ubaba kona ikupha kwaziyo ugama lakho umfana uSipesihle awukhulumi ngihleli okay sondela baba uqolana kithi ngihleli noqolana nangu uqolana ohlezi kufonela uthi ukufona na izolo wangayisho into ecacile ukuthi nithini ngomzimba njengamaphoyisa because yini lesembambeni yabo mfethu ngiyacela yazo shezi hayi uzungu okhuluma naye uzungu yeah umanzini ngiyacela wena manzini ngicela ukuthi ngiyizwe ukuthi yini wena ehlanganisa nalolu daba noma batheni ku bafuna basize ngani
Alright, sikusemndenini njengamanje sebanesikhathi eside umzimba bengawutholi. So into abakhala ngayo ukuthi namanje abakucacisele ukuthi yini esebambile umzimba ngoba bayasho ukuthi ulibofuzo enanithe ufune lwenziwe selwenziwa njengamanje kuthulekile anibaniki way forward. Naze nabathembisa ukuthi ngale kwe25 December bazobe sebetholile umzimba bekwazi ukuthi beyongcwabe. Simida thina nje sebenza ngomphakathi baba. Oh, okay. Yazi ke ngicela ukutshela nje ulibofuzo ngokwakho kwazi noma ke ngibuze ngokwakho kwazi ulibofuzo mase nikhathi ukuthi yakwenze njani. Phela uyena phela fanele sichazele. Uwena phela kumele uchaze baba ukuthi ngoba phela angithi umndeni umndeni uchaze usichaze kanjani ke wena umndeni mawuthi wena wazi. No siyakwazi lokho but into esiyifunayo thina njengamanje umndeni ukhala ukuthi wena awubanikezi isithombe siphelele salolu daba ukuthi nina njengamaphoyisa senikuphi nalo bona bangawulindelani nomzimba ilokho thina sikubuza kuphela bafu. Kodwa ke makusizakale nje abantu Jiwa khona nje. Opaya kanjani qala? Opaya nje. Isigqoko baba. Awu siyakhuleka sikananda. Hey. Hayi. Madoda angasazama. Awu khawule sizwe. Awu. Iyo la madoda kubuye njalo la madoda. Khona konke kuzolunga kodwa. Hayi. Kuzolunga. Manje asiphela akekho umuntu esinenamba yakhe la ekhaya. Besilo siphuma noNtozini. Nentuzini. Oh. Umtshelile izona. Ushilo. Hayi ngimtshele namuthi akanifonele ukuthi sizoqhamuka. Hayi ngicela singengela la. Oyike. Izantshe. Liyashisa la muthi. Hey yapi. Kodwa lingcono ke kunangale lalanga. Yalibhuka lapha. Hayi namhlanje ipholi. Ayakha. Ya. Hayi ipholi. Bani. Ya ipholi. Engala ngayingeke. Nanokuthi shuthi vele hayi lapha la ibanga mase libalele liyaphuma. Kodwa ukuthinta kwezinto iphela lazidala ilanga bebengafisi kanje. Hayi kodwa ukushintsha kwezinto. Uma u Hayi siyaphila. Hayi sixolise nje nokulokho osibuye njalo. Khona usiduduza mhlawumbe ukuthi azoqhubeka phambili. Yebo. kodwa uma uyachazeleka uyeza ukuthi kumamaphi. Ngoba lethi basaxhuba noNtozini. Awulenyo kengenile mayingene nini? Phambi kwezolo. Kodwa bekuyeka nje encane kodwa ngikhombisa khona inkinga ukuthi ziyaqhubeka. Maye nenze njani ayishaya noma bisendlini. Esendlini yakhe phela yangena nje. Eqashe emva kwasofa. Oyindlini. Endlini. Oh yeah. Hayi kuyazwakala. Kona lonto ikhombisa ukuthi ikhona shothi inkinga. Nama vele inyoka ziyangena endlini la. Le ndawo kodwa bekusehlanzeni nakhona.
Akodwa yabona ukuthi uyakwazi ukuthi ukushawelela kunenkulumo. kwabaleka le. Ukhomza khona inkinga yokuthi zikhona. Phela inyoka ayizongena ngeni nabantu kanjena. Yeah. Ngoba nathi njengoba sithe hayi ake sifike sizwile ngayo uNtozini uma isithinta ukuthi uma seko ube umuntu ogcine sukumela phezulu ethi usezothatha amagazi sadideka phela manje wayekade elokhuzile eshilo ukuthi amagazi wayeseqedile iprocess eseyenzile manje sithi asizozwa ukuthi hawu naku futhi uthi usezothatha amanye amagazi futhi wafika ngolwesithathu uyahamba nomuntu othi uzathi ngiqhamuke ePretoria ngilobhuti asehamba naye base bawathatha amasampuli kusisi nakuxolani asazi ukwathi sokudlaza thina thatha nomuntu wenkosi akazingathatha khona nje ngakusasa uzothatha nabo umfana online lo so hayi khona umuntu wenkosi lamoxolisa bese wathatha nakini base bathi sekuzoshesha manje ngesalinda ngoba vele wasekwenziwe sekufundisile bekujumbisa ucela ukuthi kusheshe basibuza isikhathi sosingakanani le mali yathi hayi angeke salinde kakhulu wabazi bathi ngcothi khona isicupho sakhe kanje basi kodwa-ke bazobona base besho ukuthi uma umuntu etholakala eseshile sengumlonzi noma esetholakala esangamathambo lingasekho into izicube ey'khala emzimbeni kuba khulu kakhulu ngobathi phela ukababa wakhona wala ekhaya akubagculisanga bathi akwanelanga usilothi okay bathathe umama isingazile basela hayi kodwa-ke ma ukuthi kanjalo shuthi likhona ithemba lokuthi kuzosheshe kwenzeke ngobathi ngisalinde kakhulu uma efika la wanifonela yini ukuthi uyeza nafonela uyena noma mhlambe nabuye namthinta nini wafona efonela bomama ukuthi ngiyacabanga wamfonela umtshela ukuthi acelezele ekhaya ezosho ukuthi basicela ufika kusasa kunomuntu ozohamba nasePretoria ozothatha amasampuli amangani kusho umama usedlulisa umyalezo nami bangifone sekuhlwile ngoba noNtozi impilo wafika ngifona ukuthi cela ngiphuthume ngize la ekho oqala babekade bawathathe kubaba kuphela bathathe kubaba ngale kuphela umama bebengazi bewathathe kuyena hayi shuthi selikhona ithemba selikhona ithemba hayi okokuqala ngisasitshela ukuthi besithi ngena besasithi nje hayi manje uthathe amagazi uzowasaphi-ke manje sathi cha usisangavuma futhi uNtozi basisengimtshela ukuthi lelo ngifonela uMantozi ngimtshela hayi nakho usesefona kanje bathi uMantozi ngeke ngoba ngifonela uNtozi manje ongayenzi lonto uNtozi wesefonela wathi uNtozi usefonela eMaritzburg bathi laba seMaritzburg ithini esithe maseko ezithathe amasampula amangani phela nathi njengoba sifikile senzela na ukuthi silokhe nathi sizwe ama-update emndenini ukuthi kuhamba kanjani ngoba phela uNtozi vele nawe usifonelile washo ukuthi hayi uma sekusefikile usekwafika la ekhaya sesithi nathi hayi asike sibuye-ke sizozwa ukuthi kuhamba kanjani ngoba phela nathi vele sathi uma sisuka la ekhaya sasesenza imizamo yokuthi into igcine ifinyelela la kufanele khona asazi basekunjani ngathi hamba nomuvalo manje sisizakala yena uyathembisa yena bathembisa phela bayasho hayi bathi lapho khona kuma-social media abantu bathi hayi uwe owathatha imlenze engane lokuthi ey'gane bathi uthi kuthiwa uyena uthi kuthiwa uyena kanti abantu bakhona into abayithandayo labantu kanti phela wafika kuyena vele kungekho batholana vele kungasekho kodwa ngiyakhombisa usenovalo namanje ukuthi yena lento uyayithatha kancane kanti lento inkulu mhlawumbe bengayinakile beyinkulu inkulu ngizobheka unyaka manje into ethi umphefumulo nje inkulu abantu kakhulu abefihle abebelimale August September sebafika ngiyakhombisa ngababuzelela ukuthi ikuphi-ke okushesha kakhulu
ukuthi umuntu uthola le mlozi ukuthi uthola ngathani athi kuyafana athi lapho umuntu athi kuyafana ngoba sengasekho igazi yebo njengoba sekhona isithutha esincane yesheshe kubonakala lokho kuthiwa kunzima akathembisanga mhlawumbe ukuthi njengoba esephinde wathatha lamagazi okwesibili ukuthi mhlawumbe ke sekuyinto ezothatha isikhathi esingakanani ngoba phela lento uthathile unyaka sambuza umacala lokho kwasethi uNtuli hayi noma engeke uzokwazi ukuthi mhlawumbe ngasikhathi kodwa ngeke kusaba isikhathi eside ngoba seke kwathatha ukuphela kwakaphumelela lo ndlela osebezikujombisa kanti maphi lamagazi owethathiwe futhi so wawethathele lika baba kuphela ngithi qala shuthi le kokwenze kanjani aphi lo magazi bengaze nanimbuzanga noma feyila mina ngifike inkulumo iseyiphakathi kodwa bangitshela ukuthi impumela yabhalwa unsuccessful kusho ayiphumelelanga kodwa futhi bangabe besafona bemtshele lokho kodwa inkinga yena wayengayalanga sikhuluma naye sila ekhaya sizimfonele kumbuli akaza kusho lokho ukuthi hayi sawathatha amagazi kodwa kwasho ukuthi mhlawumbe awaqondani makuthi awaqondani ngoba ngokocwaningo lethe besilwenza ezinyanga ezi-3 sezinkulu kakhulu inyanga le3 uthi kubuya ama results khona futhi kuthiwa kulo 3 month isuke isidonse kakhulu idini isidonse eside yabo so ngoba sekuzokwazi kwaba unyaka kanje hayi kwase kungenye into ngempela ya ngoba mina ukukhuluma kwami noNtozini izolo ngasikhathi ade engifonela ungethena mhlambe ekupheleni kwenyanga le ngabe izinto seziba right noma ke iwona umatch mawusaqala uthe la lokhu ka akudelay ngoba angisazi ukuthi ubani manje sebemfaka kulezi zinto lezi okuyena akhuluma naye kuthi ngoba vele sekusukume laba ngeke kusaba lesi sikhathi lesi uMr Balo behamba noMasela kasichazanga uNtuli uNtuli wenzani yini umsebenzi wakhe usebenza elab noma usebenza ePlaza eLeport khona la Pretoria besuke ePretoria yeah because nathi lolu daba sarireporter kwabakhulu cishe mhlawumbe nje siyokuveza ukuthi sarireporter uma ngabe ukuthi sesiyawubona umzimba sekwenzekile yonke into kodwa nje sayazama ngemizamo emkhulu ukuthi ifika ngempela ekhanda lelifanele lokuthi lidile nayo le ndaba futhi ke nabo bathembisa ukuthi cha bazoyinyakazisa so kusijabulisile nathi ukubona ukuthi umubaba ebuya ezothi cha asiphinde swenzeni amagazi futhi bethathe noma ngoba naqala sasingathi nje mhlawumbe bamenza nomama manje benze baba kuphela kodwa ke ngokwena umnyango esithetha uthinta basithembisile nabo ukuthi cha lolu daba bazolwenza ngendlela yabo esayidini nathi sithole iupdate nani nithole update ukuthi kuyaqhubeka noma kwenzakalani kodwa nje siyabonga ukuthi uMaseko naye ufikile wazothatha amagazi yabo so ngeke kusaba isikhathi eside kakhulu ngeke kusaba isikhathi eside kakhulu ngoba umuntu uyayibuka lento uyabona ukuthi bekuyinto eyadinga nakiyo kakhulu yebo ngathi bekuthi benganakiwe la uzothi yaphezisa kahle benganakiwe ngoba manje sokuqala uma uthi wena Bhoqolani njoba iyenziwa ngegazi yababa yabuya yathi unsuccessful futhi ayiphumelelanga insufficient okay yeah kodwa ke futhi ukuthi kwakhomba ukuthi noma lanele noma kwenzakalana sazi kodwa ngicabanga ukuthi nani le right ukuthi nitshelwe nani vele niyazi into leyo noma niyazi nje lento phela ivumbuke manje ngoba nina senifikile uyabona lento binganakile ishuthi ukunyakaza kwabo kuqala manje ngoba sesifikile thina manje yena uma sekwaqala wathi lo muntu wetha ama result ase right wekhuluma manga yabona lathi sethukazi hawu ngabe sazi phela masekhuluma lokho khulumela ekubeni ivina la tesi ngabona la tesi imfona sasambuza ukuthi baba cacisa ukuthi amagazi unjalo umndeni ungasindela nini ukuthi uthole umzimba wazo wabo wangaphumela futhi obala wazi wathi hayi
sizonifaka enkingeni yabo. Kanti ayikho inkinga thina sonifaka kuyona thina okwethu ukuthi kwenzeke nje lokho esikufisayo ukuthi kwenzeke. Lo akwenzile nje siyakubonga futhi siyakuncoma. Futhi siyafisa ukuthi kwangazi ukuthi kungenzeka iqiniso masebenza konke ulibofuzo luhambe kahle. Sheshe utholakala umzimba yabo. Ngoba seside lesi sikhathi. Nomama nje naye akhululeke. Ekwazi ukuthi inhliziyo yakhe ivuleleke ekhululeke. Yabo. Futhi nje into ebenganakiwe. Ngoba phela kwakufuza ukuthi manje lokhu nimlandela nje ukuthi ubhuqwana ukumfonela nawe. Kwakufuza senitshele nje kahle ukuthi hayi ake kuphindwe kuzanywe futhi makuthi kumele kuzanywe. Hayi ukuthi lokathi nje awume lo mndeni. Hayi. Yabo. Washo zuva akusabi. Kwase kubanje wasexabene nawe phela kuxatshana lana. Yabo. Futhi akakwazi ukuthi akaxabana nani nisemanzini ngophela ayikiwe la. Hayi. Aba ngathi esimane sisuke sikanje usukungakwazi ngisho kwenzani ekhaya, akwazi ngisho kwenze itiye. Awasho ufana nesiphandle, uzofaka nesiphandle. Abafana isipele ukubeka imbuzi fana nesiphandle uzokwazi. Ilokhuza uzalo ke nje lona na uzalo lale ekhaya mhlawumbe lena nihambelana nayo. Nabo bakwazi ukwenza lutho noma izinto ezifana nemicimbi nje ngoba phela ngeke kwenze umcimbi nise emakhandleleni. Lutho abakwazi. Ngoba umuzwa wakithi state lo muzi lo ungapheshelwe. Emzini kamkhulu ke state. Umuzwa lekha mkhulu. Lo. Senze umuzwa lekha athi mkhulu. Mkhulu. Ayi. No, siyabonga umndeni kodwa nje nathi sithandezela lokho ukuthi kwangazi ukuthi kungagcina kufike emaphethelweni. Mase kwenzeka nje lokho sekuyathembisa ukuthi hayi nayo baba uMaseko ngiyazi uzoyibuka le video ukuthi ithatheleka phezulu indaba la ekhaya. Ithatheleka phezulu shesha Manje siyisikhathi ngoba ngendlela obekwenzeka ngayo kwanaye befaka amaphoyisa egameni elibi. Uyabo kanti manje umnyango leyo usuhlonipha kakhulu. I-department isihlonipha kakhulu kodwa ke maka ukuthi izinto zenzeka kahle siyojabula kakhulu. Siyojabula. ekufanele ivikele futhi nomphakathi. Yabo. Sicela indlela ngoba nathi besenzela ukuthi singalokho sibambe izinto emafonini. Nathi sike siyifikele sizwe siphinde futhi siqophe nje nenjwayeyo ukwenzela ukuthi ubonakala ukuthi simamaphi nodaba lihamba kanjani. Mhlawumbe ke sesiyobuya inyembezi sezosulwa. Sekulunga. Khona kuhlungu phela mafika amahole phela useduze manje uGudi. Mangashaya uGudi le nto ingenzekile yabona ukuthi nje ukuthi iyaqhubeka lento iqhubeka inkinga phela lento ngoba inkinga ngempela. Inkinga. Hayi kuzolunga. Siyalunga manje lokho singithembisa kona. Siyalunga impela manje. Siyalunga. Siyalunga. Senzomchazela ke noma ngoba mhlawumbe siyakhuluma inkulumo naye akayibambi kahle. Nomchazela. Hayi kodwa nje thina sesifana nomndeni wala ekhaya ningadinwa yithi. Hayi. Ningadinwa yithi. Thina sesifana nomndeni wala ekhaya sesithengile iphathi siphakathi sehosigananda nje abakase kwephathi yoze kuyofika umfana lokhu sikhona. Futhi nathi soloku sizamile ngendlela esuke sisebenza ngayo. Ngoba nathi sinendlela yethu esisebenza ngayo ukuthi into ilunge. Ngisho ngafika kantathu ngesonto. Ngisho singafika kantathu. Hayi kunzima. Phela kumele nemali lento imina ke ngakhipha umzimba manje lento mina ayidluli kusidala. Ukuthi bethiwa sekwafishwa ngabe kukhona okungcono manje. Njengoba dinisho nje nemsebenzi phela esekhaya iqhubeki. Hayi ayiqhubeki. Ngayikho into engenzeka nje kungakayo. Manje uyabona ukuthi ke lento malandela imisi impilo yomndeni wonke. Wonke. Ingakho ke sincenga nje sinxusa nakubona obaba uMaseko mhlawumbe ke ngendlela abasebenza ngayo ukuthi no njengoba sebefikile bathatha amagazi akube khona nje ubulungiswa obenzakalayo umndeni olekhaya usizakala. Siyojabula nathi. Siyojabula kakhulu. Noma sobe singajabuleli kona ukufa kodwa sobe sijabulela ukuthi
sekuyenzeka ekugcineni sekukhona umnyakazo owenzakalayo nathi soqhubeka uma ukuthi likhona la kusitake khona sixhumane neminyango efanele njengoba senzile ngoba nayo iminyango futhi njengoba sisebenza kanje nomndeni wale ekhaya basitshela ukuthi okay kuma maphi sibanikeze ama-update ukuthi sile emndenini wasitshela ukuthi basichazele kanje bese bebona bethathekele uNkulunkulu beyithumeleke awuthi-ke endaweni erathi okuyiyona nabo inyanga sisala abantu abaphethe icala lalekhaya so nje thina siyiso labo siphakathi nendawo siqhumanise umndeni siqhumanise nabantu ababaphathi kanjalo siyathembisa nje hayi uzolunga nathi basinikeza ithemba kakhulu futhi-ke ibathuka amfuni ibathuka yazi baze basho bathi thina sihleli siphuza itiye kanti kunamaphoyisa emphakathini kwenzeka into enjengale yabathusa ngendlela eyisimanga hayibo sebecomment cha no sengisho abaphathi abaphathi sikhuluma nabo sisebenzisana nabo yabathusa bathi nje lento ilimaza isithweni samaphoyisa mina kuvele sesilimele uyabona ngeke ukuthi silimaza kuvele sesilimele almost a year umndeni ungangcwabile akuyinto enhle leyo uyabona ingakho nje nami ngisho ngithi ma ukuthi usefikile yena uba uMaseko aphinde futhi walenze lebo fuzo hayi kuyathembisa khona lokho ukuthi igudlu nje enhlizweni ukuthi hayi iyabonakala manje indlela ukuthi kiwa kuphi bayethi nani nikwazi ukukhululeka njengomndeni kodwa nje lento ikhombisa ukuthi umuntu bebungekho kuyo yonke ibinganakiwe nje uma nithi usanda nakusho ukuthi la waqala waphumelelanga noma iphumelelanga lebo fuzo loliyana kodwa beningazi nakhona ukwazi ukufika ukuthi amagazi okuqala athi insufficient asiwazi insufficient ekhaya so umndeni nje kwathi sishonelwe nokuthi ama-results kwathiwa insufficient chazile nje kahle si-understand ngoba manje sabantu basemakhaya asiyazi leyo nto insufficient uyayibona leyo bayahleka ubaba nakhona umuntu uyichaza ngoba nakho into isilandele uyabo kade uthuli sonke lesikhathi uyabo noma ufonela usibhekisele ungasinikeza into eqondile njengamanje siyahambisana sonke manje uyabo hayi no siyabona sicela nathi indlela ngoba kuhlona ngokumnyama sesinathi sikhululeke sikhululeke hayi ngoba nje bekuyilowo nani ningazi nithi labafana bafika lana bathi hey bamba abanye hayi abafana sebenyamalele manje asinyamalele ngoba mningi phela eminye imisebenzi nathi siyenzayo ola nje esikhathini esincane siyaya sivele ngoba nathi le ndoda kuthiwa isike yafika nala ekhaya ubekafike phambilini noma beqala ukufika hayi ubeqala bengawazi ngisho la ekhaya umlando siyabonga umlando hayi siyabonga kwanaye sembona nje ukuthi hayi sukumele phezulu ndawo athathi kancane ongathi onke nje ama case asuke akhona nje ngoba ukwazi ukuthatha kancane into esuyibhekana nomuntu yabo ngeke futhi ungene ecathuleni zakhe ube uyena ubone ukuthi ushaka kanjani basihambele phela lento kakhulu isikhathi sisambheka safidimana nokuthi esiyatholakele I'm sure phela ukuthi 2 months ngawuhlala wonke la ekhaya inyanga ezothu zonke ayish ne kodwa siyabonga uJehova nje namadlozi la ekhaya icebo lizokwenzeka sekuyenzeka yabo asithi nawa awakhanyisa alo ngumtshenile lontozi ngithi sesenengakhohlwa ukukhuleka ngoba yinhle into futhi uthola ukuthi nje ubekwa uNkulunkulu phambili ukuthi nje ahlala kukhuleke naye nomndeni futhi nikhuleke ngoba nathi singakwenza nathi umngangamandla ethi kodwa uyedwa umuntu obonayo uyedwa umuntu owazi isiphetho sayo yonke into ukuthi fanele igcine iphethe kangakanani kanjani uNkulunkulu kuphela
hayi yena umuntu esimthembile. Yeah. Hayi kodwa nomuntu nje osilandelayo useyabona ukuthi ke kukuphi njengamanje kuyathembisa ukuthi khonto ezokwenzeka. Kwangathi ngingaphuthuma nje kakhulu kwangathi ngingaphuthuma noma manje akhululeke ngiyabona ukuthi hayi lento imphethe kabi. Igama lami ngutholakele ngwaNdlovu umamncane kaSiphesihle. Ngila kaShezi kuba kaSiphesihle lo owamuka ngo-2024 April. Ngizocela nje ukudlulisa amazwi okubonga kwabakwaNyoni TV ukuthi masibabhalela besukumele phezulu besizama ukusinyakazela lolu daba ngoba isikhathi sesiside kakhulu. Sebephinde babuye kwesibili namhlanje bazobheka ukuthi kuyaqhubeka njengoba sibabesizile siqande sibabhalelile. So sabatshela ukuthi no bafikile bamaseko bathatha ama-samples kubaba wengane kuma wengane mina nakumfowabo bathembisa ukuthi sekuzoshesha njengamanje ngekusafana nasekuqaleni ukuthi silinde singazi ukuthi sekukephi nendawo. Bathatha ama-sample kasithemba ukuthi mhlawumbe kuzosheshe kunyakazeke sikwazi ukufihla uSiphesihle. Sibonge kakhulu kwaBanyoni TV engathi kungaqhubeka beqhubeke bengakhathali thina besisize until ize simsize simthola umntwana simngcwabe. Sibonga ukuthi nabanye abantu babekhala kanje nikwazi ukubasiza njenganathi. Siyokuthola ukuphumula masithe simthola uSiphesihle samfihla. Siyabonga kakhulu. Okunye ukuthi njengoba emzini nomuntu makusashoniwe umndeni awukwazi ukungcwaba ukwenza imisebenzi ngenxa yokuthi phela mawenza imisebenzi fanele ushisa impepho ubike kwabadala uma kusashona ongakangcwatshwa kuyami izinto akwenzeki lutho. Nala kaShezi abakwazi ukwenza njani ngenxa yokuthi abazi befihla.